Nani kephi ngijikisa abakhongi, nani kephi ngiphika abakhongi sebefikile ekhaya and ngibazi nomfana ngimazi sithandana. Nani kephi ngihlaza ifamily yami ngaxoshwa ekhaya. Hey, story time guys, u-2023. Yes, ngo-2023. Bafethu ngiyajola ngihlala eThekwini, ngiyajola na this guy. Unyaka wethu wesibili sithandana. Yes. Nje yonke into right imnandi ne. Umfana sisajola nje kanjalo ngoJanuary khona 2023 umfana ngijithele. Mengijithela nentombazane ngimbambe efonini yakhe kodwa ukuthi uyachitha ne. Okay, axolise niyabazi nani guys bafana mase bethe sorry baby ngeke ngize ngisaphinda mina ngithanda wena ngimthandi yena. Nathi guys siyabakhula. Nami ngikholwa kumfana ke wathi uthanda mina ngathandi yena. Uzohlukana nalowo guy. Okay fine. Kuthi ngabo March kanje ngimove ngihlala endawonye nomfana 2023. Ngihlala endawonye nomfana March, April sasinenkinga eflatini. So kwamele ukuthi ngithole indawo yokuhlala esheshayo. March, April, ngoMay ngayithola indawo, ngamove out ngokuhlala endaweni yami. Kuthi ngoJune umfana athi hayi usefuna ukovela ekhaya. Vele nami ngiyamthanda naye uyangithanda guys. Nje siyathandana nje khumbula phela nyaka wesibili lo sithandana. Okay ngithi hayi beba kunenkinga ke. Ekhulume nefamily yakhe. Bese sithi date ngikhulume nobhuti bami ekhaya, ngikhulume nefamily obhuti bami, ngikhulume noma nosisi bami kusethi we date uJune. Yes, uJune. Okay. Kuthi a week before beye ekhaya abantu baka baby beye ekhaya ngaya kamfana ngingabizwanga. Futhi yabo indaba yokuya kamfana ungabizwanga i-wrong ngayo yonke indlela. Yimi lo yangi yamfana ngingabizwanga ngithi ngiyomsurprise phela umuntu wami because vele ujola nami kuphela nami ngijola naye kuphela. Guys ngamfice nentombi endlini angazi intombazane yayibhinqa ithawula kodwa nje ubona nje ukuthi kuyathandwana nje la. Awangangiphika yena umfana phambi kwentombi yakhe. Wangiphika. Imali ezingane. Wangiphika umfana phambi kwentombi yakhe wathi akangazi. Wathi nje akangazi. Ngathi mina hawu baby. Usangazi mina manje. Ngathi kwintombazane ngicela ukukuvezela ama chats guys nami ngizama ukuziprove. Ngathi angiyicontent la ngathi movie yabo. Mfana wangikhika out endlini yakhe wangixosha guys like wangixosha. Yabo umuntu meqosha wangixosha wathi nje akangazi. Ngikhale guys ngihambe ngendlini lapho ngirequestile kuya kwakhe ngirequest back ngihambe ngendlini. Mangifika endlini ngikhale like ngikhale ngifona umngane wami umngane wami ngikhale athi uThom kuzodlula wala. Lapho guys ngiyamthanda mazi ngimthanda ngimthanda inhliziyo yami yonke. Kuphele lolo suku engafonanga umfana ngakusasa afona intambama mefona intambama asocela ukungibona wara usezansi nami ngiya ngokuthini ngifuna ukuzisa iside lakhe lokuthi ungixosheleni endlini sebona intombi yakhe yabo wayebukise ngaphambi kwentombi yakhe. Mangifike ezansi umfana eqolise athi le ntombazane leyana ubeqala nokuthi ayilethe endlini so ubesaba ukuthi mevuma mina what if intombazane yahamba yombophisa ethi uyirapile kusho ukuthi yena uzongena ejele kanti kungcono mina ngoba mina uyangazi sho ukuthi kungcono mina ngoba mina ngisilima sakhe yabo ngenye indlela usho njalo kungcono ngoba mina ngisilima sakhe. Okay bafethu eqolisa umfana khumbula it's a week before ilokungane beyolobola ekhaya and ekhaya ngishila ngitshele ngisho sisi bami kwazi unganami kuphela. Okay ngimxolele kumfana kodwa ngingamxoleli same day lokho sikhuluma nje sikhuluma bese ngiyamxolela yabo because nami guys ngiyamthanda. Mase ngimxolelile kuthi Friday the following week on Friday ngigodwa ngekhaya. Mangigodwa ngekhaya vele on Wednesday senginakho ukuthi ngeke ingqondo sezingibuyelile angisafuni ukuqhubeka nalento what if lo muntu ngigila more sengilobolile mase ngilobolile phela so involve ama families lapho angisakwazi ukuphuma lula and ekhaya bayile nhlobo ethi uthelwe ngenyongo. Okay fine mulotsholiso ungathele ngenyongo but banento abathi izinto zezulu serious yabo so once wangilobola lo mfana loyo nje yabo angiboni ukuthi there will be a coming back for me. Okay ngihambe ngekhaya Friday umqondo wami sengiwenzile ngacabanga ukuthi yazini lo fanele ngimzwise into ebuhlungu
uma ngenzisa into ebuhlungu, uma ngithi ngiyamgabha ngeke ezwe izinto ebuhlungu. Yes, nami ngizamthanda ngaphakathi, kodwa ngifuna izwe le pain nami engizwile. Ngifike ekhaya Friday, okay, umana besho ukuthi zonke izinto zi-right. Kusasa Saturday kumele kuyothenga ukudla, ngizithulele nje ngilale. Hayi sivuke Saturday kugezwe, ethi umakha nje ukuyothenga ukudla. Ngithi mina noma akuzukuphekwa. Athi uma, what do you mean akuzukuphekwa? Ufuna ukulambisa abantu bakasibanibani? Esho yabo because ngangishilo isibongo sisakephi. Ufuna ukulambisa abantu bakasibanibani bese la ekhaya kudliwa and all. Ngithi mina noma siqashe i-catering. Athi hayi kumba kwenziwa lokho kamthethwa, ayiqashe i-catering ngiyaphekwa njalo njalo. Ngithi mama sisize sayikhokhela, yabo. Okay ke nosisi bami bengivumele nobhuti bami bengivumele ke kube ukuthi hayi akunankinga ke. Guys, Sunday morning befika abantu bememeze ngaphandle egcekeni, bengenise behlalise ka-round. Hayi angazi kwenziweni bese siyabizwa ke kodwa kubizwe mina kodwa phela kuzobuza ukuthi ngiyabazi ini labantu, yabo. Ngize guys nami ngisithobile phela ngomakoti wasibanibani. Fike ngihlale empezandla. Hayi angibuze kubaba omncane ukuthi khombe uyabazi labantu. Ngithule aphinda ngibuze futhi khombe uyabazi labantu. Ngathi nje guys cha angibazi. Kwababaza indlu yonke, yezo kwababaza indlu yonke, baze basibacela ngibabuke emehlweni bathi ena umfana wabo sibanibani angimazi. Ngathi nje cha angimazi. Hayibo yabo futhi ubaba kwabuthi akangishaye lapha, yezo kwabuthi akangishaye i-battery phone yami, kwakuthi angishaye ubaba lapha, yeza ngangimbona ukuthi ubaselekile. Ngathi nje angibazi, baze bangivezela isithombe somfana wabo bathi nangu umfana wethu uhlala eThekwini njani, awumazi yini, uyakwazi nje wena. Yey ngaphika ngathi nje angimazi mina lo mfana lo, angimazi. Hayi angimazi mina lo muntu lo. Hawe ma ifamily yami sithule duise iphoqekile, abantu baqoqa imali bahamba yabo bathi behamba, ngabe ngiphuma nami ngihambe ekhaya. Ngabe ngiphuma ngihambe ekhaya, yeza umuntu wayengifonele ngicheck uma wayengibuza ukuthi ngiright yini, nosisi bami bengibuza ukuthi ngiright, ayekho kodwa wazi istory ukuthi kwenzakaleni. Ngangisaba futhi nami ukuchaza. And la ngabuya khona ekhaya bafethu kodwa ngamzisa ubuhlungu because wayefone ningasababamba ama-calls akhe nginami lapho sengimtshengisa lento wayengizisa yona. Senda ama-message amangaka, senda WhatsApp abangaka, athi ngihlazile kumalume bakho, ngangingasenandaba tela ke guys.